Nina beSilo, ngiyabingelela kini nonke nkalo zonke la kufinyelela khona lo mbukiso. Igama uSiyando kaNyembe bafethu, ngiyacela ningikhuphule ningibeke ebalazweni. Uma ngabe ungaka-subscribe la ekhaya ungalenzi iphutha, uqinisekise ukuthi uyalicindezela ibhathini lelibovu elibhaliwe subscribe, uphinde u-onise nebheli. Uma kukhona engikufakayo la ekhaya uzothola i-notification ngane zakwethu. Akukho kube sikubhekayo namhlanje, sibonile laphana ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ubhuti omdala uMavundla emva kwesikhathi eside laphana enanela uthando kwentokazi yakaMashudula, ekugcineni bafowethu wagcine ewinile, wagcine enqobile. Manje ukhona umbango khona ovukayo, njengoba sazi ukuthi ikhona nensizwa bafethu eyaziwayo laphana ke indlandla lazo umkhonyovu umfo kaHlongwane, naye owaziwayo kakhulu ukuthi ucwecwekile ngapha ngasolimini. Manje uhlukene phakathi umzila bafowethu ukuthi ubani ongenhla, ubani ocwenga kahle amagama. Angazi mina ngigabe ngami ukuthi ngoba ngidumile ngithi nami ake ngizele ngakunina ke sizwe ukuthi uma sihlaziya sisonke umuntu ngamunye ngamunye engahamba nobani, ngoba siyamazi nomfo kaHlongwane enanela laphana-ke uNongcebo intokazi yakaMakhwenzi live oKhozini. Bafowethu angazi, ake sizwe nawo amakliphu abo ambalwa lapho besuke becela khona uthando, sibone ukuthi iyiphi ehamba phambili. Asini. Dlava. Sawubona we mfokazi. Wuwe lowo. Ngimina. Awu awuvele phela mama ngikubona ungadingi. Kuyaphoqa ukuthi ngivele. Ayi ngiyacela mama, ngiyacela. Awu uma ngizovela ngoba wacela. Ngiyabonga mama. Khona nje ukuthi isicelo sami sokuqala siphumelele kuyithemba elikhulu kimi. Awu suka madoda. Awu. Uyaphila kodwa Dlaba. Ngiyaphila phela ingakho ngikhona kulo live. Khomba impilo. Eyi baningi phela bethi bayaphila kanti basho ngoba bayaphefumula. Sesibonga nje kodwa ukuthi uyaphila mama. Cha akukuningi ebengifuna ukusho, nginethemba futhi ukuthi iy'nkulumo zami awuyizwanga ebengiyixoxa nabanye. Kodwa-ke bengifisa nje nkosazana ungadini uma kungenzeka uthole ithuba ngoba namanje kubone ngoba ungathi uyadlula. Uma kungenzeka mhlawumbe noma ikusasa angazi mama kodwa ngiyacela. Bengingafisa sixoxe. Bekumele ngabe ngilele kahle kahle, kodwa-ke ngizwile bengimemeza engathi ithi ingami indaba. Ngase ngakhetha ukuvela nganeno, uyabona? Ngathi hhayi, ake ngithi ukuvela lapha ngizwe ukuthi ungabe umfowethu lapho ukhala ngani yabo. Ngoba angiyena umuntu ovamise ukulalela imfeketho. Eyi. Cha mama uyazi akukho okushoyo okuseceleni. Kunezinto ey'ningi ozenzayo engingaboni ukuthi ngingakwazi ukuyichaza kulesi sikhashana esincane esisahlangene. Usuke wangijuma. Bengifisa ukuthi uma kungenzeka noma mhlawumbe kusasa ngaso lesi sikhathi thina sobabili ngikwazi ukuthi ngibeke lezi zinto. Kunezinto osuzenzile unganakile. Ngoba bengishilo ukuthi ngumuntu ondlulayo nakhona bekuwukuzwa nje. Ngizocela ukubeka usuku lakusasa ngaso lesi sikhathi. U-10 manje mhlawumbe kungaba u-9. Zaningi iy'celo kodwa kulungile asithi u-9. Suka madoda. Umama ngiyabonga kakhulu ungadinwa cha okwamanje ayingeke ayikho into engakwazi ukuyichaza ngeke kodwa futhi uqonde ukuthi yini le singivimba umlomo. Ngicela kube kusasa nkosazana, ngiyabonga kakhulu nje angisafune ngisho nokuqhubeka ngizoze ngibhede ngibonga ukuthi wemukele isicelo sami. Siyabonga. Ungikhonzele ngasekhaya. Hawu hayi kulungile baba yini. Nkosazana. Mashudula kaShezi Dlaba liyaphinda liyashona futhi elanamhlanje lutho ukukuthumelela izimbali noshokoledi xola mntanomuntu ngiyimbewu embi eyabo nezimbali zibuna yabona noshokoledi bencibikana ngiyimbewu enhle eyathandwa ngothando olungazange lukhulunywe abasithandayo kuze kube kaloku akakaze besho ukuthi bayasithanda kodwa siyazi sikholelwa kakhulu kulolo thando esilukholwayo nawe ngiyokuthanda kakhulu lapho ukholwa ukuthi lokhu engikushoyo kuyikho uma ufuna ukwazi ukuthi uthando engikuthanda ngalo lungakanani lubheke enhliziyweni yakho ilona-ke lolo thando engikuthanda ngalo ngizwile ngithi nengibuthwe nabo sengibatshelile ukuthi wena ngizobuya nawe. Awuchazi ngokwanele okulesi sami isifundo. Awukutsheli futhi nangale yimbali eyifuni leyiconsa ezila kwesami isifundo. Nalemicabango ehlobiseke kakhulu. Nongathi sengiyahlanya ngamvumela. Ngoba nokuthi ngilale kahle ngizwa ngeke ngilala nabo umntana womuntu. Iqiniso linjani? Ujabuliswa yini la kumina? Uqobo lakho liyangiphelelisa. Ungesokuqala isifiso engasifisa. Ngiqala ukukubona. Angikubeki icala isibusiso esingakini sikhulu sihle. uNkulunkulu wanibusisa sinithanda ningasho ngolutho. Sinakhele namakhaya enhliziyweni zethu. Sifise ngisho ifise ngaphezulu kwalezi esiyifisela zona thina uqobo. Siyidele enye yenjabulo yethu, siqoka ukufa siphikisana. Siqoka ukukhala kanye nani. Kodwa ngingekusole mntana omuntu. Kukufishane nje balolimi olunomnqantule. Noma ngife kuvuleka isifuba usala ukhala uyibonela ubuhle nobukhazikhazi kulesami isifuba. Mangabe ngiyafuna ngabe ububhimbi kwemihlanu yomzuzu owodwa uyongenelisa. Kukho konke okuncane kuyongenelisa mntana omuntu. Ngicela ukwembatha ngembathelo othanda igama. Ufika nini ekhaya? Gabriela wanga kunjani kuwe? Ngikhona mfowethu, sikhuluma nobani? Awu anqala kithi. Anqale nje ngingakayichazi. Ngicela ukwedlula ungafi inhliziyo ke ngibingelele enqokazi yakwaMakenzi. Sawubona baba. Kunjani nkosazana? Ngikhona njani? Ngokukhethekile nophansi umoya. Ngicela nje uqale ke ngibonge ithuba lokukhuluma nawe. Yazi hlale ngikulalela njalo emsakazweni ngilalela iphimbo lakho ngize ngigcine ngisingene indaba. Ngigcine sengikhuluma ngedwa ngiphendulana ngedwa. Ngibonga nje leli thuba elingcwele kangaka eliyinqaba kuthola. Nami ngiyabonga baba. Nkosazana angazi mhlambe ngoba ngiyisitha sesibuko sakho leso uyibuka kuso angazi uyakwazi lokho. Bengingazi. Ngiyisitha salesibuko ibuka kuso ngoba asikhulumi sitshela imfihlakalo neqiniso nento esisuke siyibuka. Uyazi obakho ubuhle ngingaqale ngibuchaze ngiphinde ngibulinganise. Ngikulalele baba bulinganise. Ubuhle bakho ngiqale nje ngokubuchaza bakhiwa abanonga balolongwa ithonga lokuqala nelokugcina elalingasemnyango laqamba igama lathi umuhle lase liyakukhulula nkosazana. Lapha ekubulinganiseni ubuhle bakho ngingabulinganisa nangangokuba ngahamba izwe lonke magumbi amane omhlaba ngilanda intokazi ebezinkulungwane sizozama ukukhanda ubuhle bakho kodwa ingafike ikhanda ucicane kuwe. Yebo baba, ngiyabonga. Angazi nkosazana, ake ngiphinde nje ngibongele nalensizwa noma leli soka elithandwa nguwe linenhlahla kangaka emhlabeni. Ave libusisiwe. Ngiyathemba ukuthi liyabonga ngoba mina ngingabonga ukuthi esivandeni sami utshalwe lembali yakwaMakhenzi eqhakaze kangaka futhi enhle. Nathi sizinyo ususibona nje siyanquza sikhala ukuzothapuna impova kulenye silembali yakwaMakhenzi. Ngiyabonga baba. Nkosazana angazi noma ungangixolela uma ngehle ngithi kuwe ungixolele ngokuhlawula indima esihlawulwe ngihlawule ngithinde. Angeke ngingesebenzise leli gama lokuthi ngiyakuthanda ngoba lelo gama lisetshenziswa zimbangi lapho zilenza isifaso zifasa inkomo zabanumzane ziyisengabume. Mina ngizabe ngithi nje kuwe angeke ngithi ngiyakuthanda kodwa ngizosebenzisa igama elisha futhi elingcwele ngithi mina ngisifuba sakhiwe ngawe sanongwa sadidiyela sathakwa ngawe inhliziyo yami inguwe Ndlovukazi. Ngiyabonga ukuba inhliziyo yakho. Nami ngiyafisa ukubonga mntana omuntu pho ke.